Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sayo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu sesithathu. Kuyasho ukuthi semakhaya ngempela lana. Ngisho izakhiwo zakhona bengashintsha kanjani kodwa kufihleki ukuthi la isemakhaya. Kucwebile, kukhala ihlonono lezasebusuku ebese kukhonkotha izinja. This place is peaceful and quiet. Kuthathisa uphele emile ewindini lekamelo elunguza phandle. Phela yena uqeda ukugeza wase wabhinca ithawula waqeda lapho wasondela kwikhabethe leli nesibuko esikhulu wase wabeka unyawo lakhe oluhle oluphuphuzela uboya phezu kwesihlalo sakhona. Kwavuleka umqhwe wethawula lavela lonke ithanga lakhe elimhlophe. Kuyasho ukuthi ayivocavoca lentokazi futhi awunakekele umzimba wakhe. Uqeda uqeda ukuwotawota unyawo lakhe oluhle ngesineke upheli wase waqonda ewindini waliphenya walunguza phandle. Ukhuluma nje upheli uJoba kamnakile ujulile ocingweni lakhe. Awukahle wena. Akumele ngabe usekhishini nabanye abafazi uyapheka. Aphendule ikhanda upheli abuka uJobe. No ways Jobi, I'm tired. Asuke uJobe ayophuma ngomnyango wekamelo. Awuhambe kuyothadela ekhishini futhi awusho bazokujwayela kanjani abanye abafazi uma ulokhu ugoyile la. Yingakho nje bacishe bakubilisa ngamanzi. Asho lamazwi uJobe ebese yophuma ngomnyango asale edidekile uphele. Goya? What's that? Kuyezwakala ukuthi baningi kulomndeni. Uzwa ngomsindo wesiwelewele sezingane ezinye ziyakhalisana ezinye bangomsindo. Kuleso siwelewele kuphinde kuzwakala iphimbo likaMadlomo ememeza. Awuqondi noma uyathetha noma uyakhuza izingane noma uyibangela umsindo nje ngoba nakhu phela iphimbo lakhe liphezulu. Ahambe njalo uJobe edabula kumhubhe wendlu afike ayoma emnyango wekhishi abuka uMadlomo lona ophaka isigwaqana. Ngithe hamba uyohlala phansi kusho uMadlomo ebhekise kulokhu kwengane okukhalayo okulokhu kumbambe ngephinifa. Wena Sinakho awuhlukane nengane yami mani. Oh Jobe usuqedile ugeza uphi umakwitiza? Awusixolele ngomsindo. Yini kanti? Yazi iphimbo lakho wedwa nje liphezulu. Mina anginawo umsindo. Ilezi ingane zakho ezingibangisa umsindo. Futhi nje Jobe awukahle nokungithethisa. Hamba uyohlala phansi, uSinakho uzokulethela ukudla. Wesinakho, woza uthatha Hey! Yini? Ngiyazi-ke usothi usuzothi ngikubangela umsindo kanti angikubanga umsindo. Mina ngibiza uSinakho khona ezokulethela uku manje usho ukuthi mina ngizolethelwa ingane enamafinyila ukudla. Hawu Job, uSinakho una 7 futhi nje akanawo amafinyila. Uyazi ukuthi uSinakho hayi. Habe. Awusho. Ubusinegugu. Wey, angimazi loyo. Wehla umsindo we-TV. Usekamerweni uyatadisha, kuthathisa uManseli. Yey wena, awusuke lapha ezikhethini kanyoko. Awuhambe uyobiza udadewenu. UJobe ebhekise kulokhu kwengane okuthe ne ezithweni zikanina uMadlomo. Ahambe uJobe ayohlala phansi kusofa lona ohlala umuntu oyedwa ebese ebukela iTV kanye nomkakhe uManseli nezingane kaMadlomo ezimbili kanye neyodwa kaMagumede. Yena uJobe uyafisa ukumkhulumisa uMansele kodwa akazi ukuthi uzokhuluma athini naye. Ubona ngendlela alokhu emntshontsha ngayo ngeso. UMansele yena akanendaba ukuthi kwenzakalani. Phela uthakasela uhlelo lolu alubukayo. Nakho ukudla baba. Asukume ngenkulu injabulo uJobe uma ebona uSinegugu ebeka ukudla phezu kwetafula leli eliphambi kwakhe ebese bamba uSinegugu amuwolele kuyena amnikeze uthando. Igugu likababa. Uyaphila kodwa mntanami? Avume ngamahlonyana uSinegugu. Yebo baba, ngiyaphila. Kuyabonakala ukuthi laba bobabili bayezwana kakhulu. Ubona ngendlela abaxoxa ngayo. Ubesamxoxela uyise uSinegugu ngokwenzeka esikoleni ngesikhathi kuqhamuka uphele. I know you. You must be Sinegugu. Ubaba wakho ungitshela okuningi ngawe. How are you Miss Matriculant? Aphendule ikhanda uMansela abuke uPheli sakunengeka ebese yaqhubeka nokubukela mntanami unyoko lo uMasikhosana abangena emlonyeni uMansele bengisacela baba sidla ukudla kuzophola khona nengane izohamba iyoqhubeka nokutadisha Esinye sezizathu zesidlo sakusihlwa ukwenza umndeni ubumbane lapho khona nonke ningamalungu omndeni nihlezi ndawonye nidla nincokola niphinde nigconane Noma benomsindo impela lana kwaJobe kodwa namhlanje kuhlukile phela kukhona uSokhaya. Ashintshe indlela yokuhlala uMansele. Ninesicefe nina. Ebhekise kuPheli lona ohlezi eduze kwaMagumede. Phela uPheli ulokhu egudluza kancane uMagumede ngendololwane amcifeliso ebese yamamatheka. UMagumede yena udiniwe ulokhu eyinikina kodwa efihla. Hawu kanti nawe uyababona Nselo? Mina ngisola uMakwitiza phela uyena ulokhu eshukuza lana kuhle kwenkukhu efuna ukubeka iqanda. Asukume uMansele ebese buka uJobe. Baba, asambe solayo. Axwaye uJobe. Eh bengithi ngizohamba noMagume amngene emlonyeni. Jobe, asambe. Ayeka kwenzayo uMagumede abuke Jobe. Kanti ayikho inkinga ungahamba nomamkhulu vele mina angizizwa kahle ajobelele phela. I thought we gonna Akabange esayiqedela inkulumo yakhe uPheli kwezwakala uMadlomo noMagumede besho kanyane. Shut up! Aqedele uMadlomo. Nanti ipigogo bo. Asuke uMansele aqonde egumbini lokulala. Ngilandele Jobe. Asukume uJobe ngamahlonyana alandele uMansele.